emhlabeni siyabuya hambe lebhawudi manje ingane ezo5 ezozalwa ukhona zonke zizophuma ekhaya isizathu lapha eyikhona seyizoqoka manikini ngithanda kakhulu ke uNkulunkulu hlale sibanga nomavundu ukuthi indoda yathi kuyimthanda kakhulu uNkulunkulu kunawe kodwa cha nami ngiyamthanda babamavundu ngiyamthanda kumnandi ukuba nomngane othanda uNkulunkulu bakuthusile you are guaranteed i-success ngisho kuba ngezokushumayela isikhathi eside mayephuma uAbrahama wathula ukuthi hayi angazi ngiwa kodwa nami ngiyahamba naye ngisabeka ukubaluleka omngane othi mawuthi uyabalisa athi ukhona uNkulunkulu ethe kunika the physical assistance kodwa ebese nibili ukuthi ukhona ngiyaxolisa futhi nokuzobandisa inkonzo yenu evutha kangaka ngizofunda nje izwi bese sihlala phansi zonke ke izikhulumo ezifike la zithe uzothandazwa nibe neshwakela ungakwazi ukubongela laba abaphasile sizofunda izwi kwabaseFilipi chapter 4 verse number 13. Oh bayede wenkosi yami oh bayede wenkosi oh bayede wenkosi yami
verse number 13. Wabase Philippi chapter 4 verse number 13. Nginamandla ukwenza konke ngaye ongiqinisayo. Sekuphinde ngifunde bazalwane. Nginamandla ukwenza konke ngaye ongiqinisayo. I can do all things through Christ. Under the version 8, who gives me strength. Izwi lakho leliNkulunkulu wethu liyiqiniso lingamandla. Sethemba lona, siphila ngalo. Phila kwethu konke uncike kulo. Ngalo Nkosi uke wakhipha amanzi edwaleni. Ngaleli lizwi Nkosi uke kwadabuka ulwandle olubomvu. Ngaleli lizwi kuke kwehla Nkosi imana ezulwini athi umbhali ngosuku lwesithupha yehla yaphinda kabili ukwenzela ukuthi ngesabatha ingehli imana. Leli lizwi like lapha amanzi eMara bantwana bakwaIsrayeli behamba ehlala. Like lavusa lamilisa imsipha nenyama emathanjeni omile esigodini phezulu kukaHezekiya. Linamandla izwi lakho. Lisiphula imsida yaseLebanon. Hlaba lehlukanise. Bathe lifana nenkemba esikadla ngothi zonke. Siyalethemba Nkosi, siyalikholwa. Liyasiphilisa. Sihamba ngalo. Abantu bayajika. Abangani bayajika. Umndeni uyajika. Kodwa izwi lakho limile kuze kube naphakade. Ntambama Nkosi yethu engcwele egameni lika Jesu. Khuluma ngalo leli lizwi silalele. Selaphe Nkosi. Silimele. Selaphe Nkosi. Nginamandla ukwenza konke ngaye ongiqinisayo. Ngixolele bazalwane, uyindoda ewiki endlela yesimanga. Futhi uqondane kabi. Levi yaphela engwiki khona. Bangaki esike safunda nabo lelizwi kaningi isihloko sithi nginamandla okwenza konke. Bazalwane silifunda nje kanjalo emasontweni angithi. Nginamandla okwenza konke. Cha. Nginamandla ukwenza konke. Khona umehluko. Mhlawumbe ukho kwamhlobo. Oma khumalo noma isibuyisa bebezosithatha besibheke ku-English. Khona amagama amabili ucan no will. I can, I will. Isike ngaso ngasifundiswa kwa grade 7 manje. Futhi kwakuyizwa uMrish nami ngenzela nje ukuthi kugcwale ijuti load. I can under normal circumstances akufanele kahle kahle usetshenziswe ilo osuke usebenzise. Ngifuna nje lizwe kahle semthandazweni ayikho into ngifuna nje ukuhlukanisa phakathi kokuthi okwenza nokuthi ukwenza kuhlukene bazalwane. Kuhlukene. Uma Mavula ngamtshela mayithi ufuna ukuzama into ngithi uyazi mama you can do it.
based on 1, 2, 3 and 4 you can do. Ngibona ngathi ungakwenza. Mina angimthandi uKen mayisetshenziswa uI Msindlalosi ezothi I can ngoba bathi ayikho isethi lelo gama lethu. Isethi yes. Asikho isiqiniseko uma ethi umuntu I can kuyayifanela nje nokuthi uthi ngingakwenza uma kwenzeka noma uma isimo sifavorable. Kodwa mangithi ngifona nje manje ngifona kwaShabalala ukuthi ngicela nisusu ukuthi angilindele umuntu ozothi okay baba I can do that. Ngilindele umuntu othi I will do that bese yaphuma ekuthathe lokho akubeka. Now uma leli lizwi lithi nginamandla ukwenza konke hayi okwenza konke uNkulunkulu owenzayo. Babuthusi akubikele la babuthusi kanti izolo ulethi sambu sawubona babuthusi amkhethe uvusa ke nginamandla ukwenza konke ngaye ongiqinisayo. Ngiyaxolisa ngithe ngizoniphola impela le platform ngijwayelele ngiqala ukushumela emthethweni kwakuyile platform. Lencwadi ibhalwa umpostoli Paulos tokamavundla. Now uma lesingisi lithi I can do all things through Christ who strengthens me. No I can Memdlovu akawusho uPaul ngoba esho lo I can engamfuni. Uthi based on the strength esengisikiwe sengingakwazi ukwenza. Ngamanye amazwi this I can is a will. Now uboshiwe umpostoli uPaulos. The first imprisonment angazi wabusha kangaka. Yangirecord kabi kubafundisi. Bathi besejele benosila bakwazi ukucula lithi iBhayibhile kwanyakaza ihluthulelo sejele. Waphuma wakhabuka amaketanga wavuleka ijele. Ngoba bebanjwe beshumayela ivangeli. Ngifuna ukukutshela ukuthi unamandla okwenza. You will do it. Le level okuyo uyasuka kuyo ngonyaka ozayo uya kwi level elandelayo. Lokuboshwa kokuqala ntokamafunda ukade 15 minutes akufanele ku. Lokuboshwa kokuqala kwakumayelana nokushumayela ivangeli lobuKristu esizweni saseRome. Ngicela ningilale semthandazweni. Yingakho uNkulunkulu asheshe angena wathi no. Ngiyalivula ijele ngoba lokho abakwenzayo ngiyakudinga. Ukuthi beshumayele ngiyakudinga. Therefore ngivula ijele kwavuleka njengoba kunje. Bathi umgcini eboshwa ifuna uyibulala bathi noma uyibulali sisekhona soka. Kodwa kulokhu kokuboshwa kwesibili noma lokhu asebhala kukho la ngisho kanjalo ukuze kuzoba neclarity. Useboshela ukuthi ntokamavundla kulandawo kunentombazane ehlola imhlola. Abanye amasiyaphula le ntombazane usetshenziswa yona fokathi usini ukuthi bakuqhamuka umuntu iphule kukhishwa imali. Mayeqhamuka uPaulos uthi laba abaprofeti bakababa uNkulunkulu. Kanti iBhayibheli futhi phela. Uthi lona siyavuma ukuthi singabaprofeti bakababa uNkulunkulu. Kodwa lokho obone ngakho ukuthi singabaprofeti akuveli kubaba uNkulunkulu. Uthi ubone
omubi. Na ungesikhathi ekhipha lo moya uPaulos kule ntombazane wabulala the main business efaka imali endaweni yaseRome. Now icala senalo other than preaching the gospel of God usenecala le-treason sekuze kuvukela umbuso umpostoli Paulos mayingaphakathi ejele kusahlela ukuthi uzobulawa kanjani. uNero owayekade ephethe ngaleso sikhathi wa-organize abantu baqamba umlilo. Lithi iBhayibheli likaNkulunkulu lo mlilo wavutha for 7 days ushisa indawo yaseRome namadolobha akhona ubuhambo for 7 days. Ngiyazi uthaliswa kwathi mabusha asuke lo nophethe Rome athi sayithola into esokwamba ngayo uPaulos. Asithi laba bantu abaqamba umlilo akade belwela ukuthi kuphuma uPaulos ejele ngoba nangu uNkulunkulu wakhe uthule manje akasamkhipha ejele the way amkhiphe ngayo ekuqaleni beboshwe noSile. Kodwa kathaniswa sifona ikhathi memhlobo la uNkulunkulu a-intervene ungakafike robotini lasenquthu bethu khona uNkulunkulu. Kodwa ngezinye ikhathi athula uzufika eFriday ushawe uzufika eFriday akubuze onaye kwane ekuqaleni wayilungisa indaba yakho usemathuneni uphuma emthashana. Kwenze njani uzuwelo Blood River namhlanje engavelile uThixo utheze ngaphakathi umpostoli Paulos weza ukuthi izwe liyasha. Wathiwa lo leli cala analo ngoba ungewesizwe sala kufanele abulawe ngokuthi anqonywe ikhanda ngesonto. Umese lomkhulu sebhala lamazwi uthi uNkulunkulu for the first time kwaba uwe ovula iminyango waphula amaketani. Kodwa ngoba ngikule ndawo engikuyo ngizizwa nginamandla ukwenza ko uthi uma kuthiwa kufanele ngife nginamandla okufa ngisho ukufa ngenxa yevangeli. Akusiwona amandla okuthenga imoto lawo noma amandla okuphuma amandla okwethemba uBaba uNkulunkulu. Owesifazane mfowethu uSini oyiseneminyaka ewu-12 opha abathe baphalwa isenuka igazi selihleli ngamahlule ngoba isidingo sokugeza sasesingekho. Lithi iBhayibheli wayesengasakwazi ukuhlangana nabanye abazalwane ngenxa yokuthi uyanuka. Mthetho wakaJuda wawungamvumeli ukuba sisondelane particularly nabantu besilisa. Lithi iBhayibheli wezwa kuthiwa uJesu uyadlula. Wathi uJesu mayedlula owesifazane wathi nginamandla ukwenza. Wathi mayesuka lapho wathi sukana esixukwini ngiyakuJesu. Bathi manje wena uyokwathi cha nginamandla ukwenza. Wathi nginamandla. Bathi uqiniswa yini? Wathi uKristu ongqinisayo nginamandla ukwenza noma yini. Wahamba phakathi kwesiphungu yabulawa imibhalo yakwaJuda ukuthi owesifazane ocucuzayo akamthinti owesilisa. Wafika wathinta umphetho wengubo kaYesu immediately wanqamuka umoya. Ngiyambona lo wesifazane esukuma waphusa nemlenza ibomvu sukuma lemlenza isikhini
wathi ngimtshelile ngathi nginamandla. Amen. Wathi ngimtshelile ukuthi nginamandla. Ufuna siyemthandazweni. Amen. Unamandla ukwenza. Amen. Unamandla ukwenza. Kodwa awunawo amandla okwenza. Amandla okwenza akubaba uNkulunkulu. Fika uJesu tokodlongolo phakwe ichibi laseBethesda. Mayefika ufika umuntu angulazi uhlobo lokulimala ikade kulimele. Futhi uJesu uyamthinta ukuthi why amnote la muntu ngoba this is the first time efika la Bethesda. Bese fika kuthi wena yini ulokuhlela abantu besinda na. Uthi lona nginayo umuntu ozongiprotect mina. Kodwa ngoba usukhuluma nami nginamandla okwenza. Ngoba wena uyaqinisisa nginamandla. What to tell? This is the unrecorded convo between uYesu noBethesda. Kunale nkulumo mama vuka kufanele angayazi mavuka ephakathi kwakho noThixo. We can share the plates, share the jokes, kodwa kunezinto ezinezami noThixo. Wathi lona ngomkhuluma nje Jesu kunamandla. I'm waiting for the next action, not just for For that 8 years, umuntu mayekade uyikhaya accident 6 months ehleli kuyithe, mayesukuma fanele aqale uyitherapist iyomfundisa ukuhamba kabusha. After that 8 years, no need for therapist. Sukuma. Uhambe. Uthi lona nginamandla ukwenza lento ishoyo Yesu ngoba uyangiqinisa. Kunomuntu okwazi ukuqinisa umuntu. Aqinise usuyi status. Waba status. Body status somuntu omaziyo. Kade wehlelwe ibheka izolo. Sazi usuyi status. Babethu benzani? Fellow imoto. Afaka imoto edojwe ngepensela edojwe ingane esikoleni. Ethi nathi imoto yami. Imoto yakhe ifile mhlawumbe imoto yakhe idliwe. Ube neyinkinga emshadweni. Afaka isithombe sering. Usuphenduka the subject. Yomuntu ongenazi indaba. Ukuthi awuyamazi mavulu xakwe ukuthi. Aphela istatus sakhe sikhuluma indaba ngawe siqede. Futhi uyazi uzosibona. Kodwa namhlanje ufuna ukutshela yona. Unamandla. Uwenza konke. Unamandla ukwenza konke. Khona ingane lapha engayiqondi kahle. Lokhu iqhubeke njalo nje nokuhleka ngiyahlekisa mina. Kodwa uma ngishumayela ngisuke ngahlekisa. So lokho eniqhubeka nikuhleke umiseni. Ngiyashumayela. Amen. Uthi Paulo uthi sengilinde. Sengilinde ozongena. Uthi umbhali kwafika kubekwe into engathi isiqili. Ntokathi usi. Besikhanda lilengela ukuthi uma belikamba livele lehlele phansi. Uthi uPastor Paulo ngoba seqala kuthola umlilo shayo ushiswa amaKristu ukuthi kulamba walo ozobulawa for persecution. Therefore nginamandla ukwenza noma yini ngenxa kaKristu. Kufunakala umuntu ozoba namandla okwenza konke. Themule bekadela mangathiwe ekhaya sekwenziwe konke wena usuthi ufuna usuyivulela imoto. Nanka manje. Nanka manje. Nanka manje. Uthi
enye into engiyenzayo khohlwa ukusemuva ngizelulela ngokuphambili. Let me explain the verse kancane. Pastor Paulos wayekade sikela amakhono original ebusound sikela amakhono. Ngiyaxolisa ukushumayela isandinga belokhoza. Mabembamba usawula ebanjwa iBhayibheli lithi umba washawa umbani ebheke eDamascus ethi yo attack amakhono. Bathi washawa umbani washintsha igama. Waba uPaulos wayeqala ukuba umpostile. Uthi ngikhohlwa ukusemuva ngizelulela ngokuphambili. Now umuntu oke recover from historicity bawuthusini awukwazi ukuphinda uvijwe. Angingafiki ibe status somuntu namhlanje ngokuthi ungibone ngimikabi izolo bese futhi 3 months down the line ngiphinde ngimnika another story of making me status sa angikwazi fanele mase kuthiwa sengixoxelile uhlazi ukuthi uzombona ukuthi usini unjani kuqhamuka ukuthi usini ngesabe ukuthi uhlazo nangu ukuthi usini bekhuluma ngayo qamuka le ndoda ithi baba nomama sengiyabona bathi kanjani bona kanjani ithi umuntu othile ufika wathi wafela mathe enhlabathini wathatha wangibhixa amehlo wathi ngiyogeza emfuleni maseshilo bafika abafarisi bafika bathi akekho umuntu ongavula umuntu amehlo. Ngiyayizwa le ndoda internally ithi inamandla ukwenza konke ngoKristu omqinisa. The fact ukuthi ufike wakhuluma kimi wafela amathathe phansi ivele ngathola mali. Sifuna abantu abazoya kuyibeko bethi ngithola mali. Ngithola mali. But hayi lo muntu ungumoni. Ithi le ndoda hayi noma ungumoni mina ngikwazi lokho. Kunye ngikwaziyo bekuyimpumputhe manje sengiyabona. Akasihambisela uma report kubantu. NgoJesu msheke. Ethi umuntu ngiyakwazi ukuthi unje akubize ngegama. Uthi ngiyabonga ungazi kwakho kodwa nginamandla. Ngiyakuzwa lokho kwakho kodwa mina nginamandla. Bathi uJosepha wayekade ewucarpenter sengiyafana ibhizinisi lakhe mama Mavunja alihambi kakuhle uyasuka uyapropose kwintombi uMaria nginamandla uwenza konke funa umuntu ozothatha incwadi yeMathematics ayitshela ukuthi nginamandla ukwenza zonke ibaleka nalezo zobe sisephepheni nginamandla. Ngalesikhathi bemthathela lithi iBhayibheli uMaria wayesamisiwe ukuthi uzoba umfazi kaJoseph. The next thing uMaria ukhulele bathusi nakho yolobola ngomgqibelo ungaphindi indoda unakho yolobola ngomgqibelo manje sekuvela ikhona unkosikazi obuye umlobola ngomgqibelo usekhulele ngomgqibelo nambile nabuyela kwathusini Sunday nafonelana nje sajatulelile umuntu yajatulela Marcel sajatulelile umuntu Monday usekhulele lithi iBhayibheli kaNkulunkulu uJosepha wayefuna ukumlahla ngasese ngamanye amazwi uJosepha had planned ukuthi uyawuqeda umshado wakhe noMaria yathi ingilosi kusuthi awunotisile ungamlahli umngakho lokakhulelwe kungumoya oyingcwele suku uJosepha wabuyele workshop kwangathi ubazana kakhulu manje amaplanka baza amatafula for the first time we stock sika Josepha bashaba sivala abantu basithele Josepha kade hleli le talente ingamenza nini
Jesu ngamandla. Uthi uPholi kade ngivalele la. Angazi ngizophuma nini. Angazi icala lami lithini. Kodwa ninamandla. Yiphi wena le prison ohleli kuyo ovalelwe kuyo? Uthi lumuza ngewingi akekho umuntu ongamemeza ukuvulela. Abaziyo bayakubona bayahleka. Particularly for NCV kunalento yokuthi bafunda 3 years. Uma wa NCV ikhona nje lento yokuthi ugcine usuhleka kuthiwe kanti akaqedi nofunda ubudokotela. Udlule kuyo uthi kodwa kunamandla. Siyabazi abantu abafundela emthashane khona la enqudu abakhili bakhimisa besilisa nabesifazane bahlele emzini yabo ba happy. Amen. Bayaphila. Amen. Awunawo amandla okwenza kodwa unawo amandla ukwenza. Awunawo awokwenza. Nikhona abazalwane bami, awunawo amandla okwenza. uNkulunkulu babudlongolo owenzayo. Kodwa the power of God ikwazi ukukunika the ability to do what you want to do. Suka la uye ATM. Abafundisi bahlulisa. Ungenamali. Futhi nginamali. Petro, yes, ungakunguwe lona uhamba phezu kolwandle ngitshela ukuba nami ngise. Uyabona ngoba ngenze example nje ngamandla uthi uJesu woza me lithi iBhayibheli wathi ngathatha inkemba embili wathuka uPeter. Akasakhona ukufika lapho babuthusini lakhona khona uYesu. Ngoba lento yongarecognize amandla ikwenza ugcina usupowerless ubupowerful. Noma abantu befike bezothatha amandla akho bewasebenzise against you ngoba ukwazi ukusebenzisa. Kwakufanele ukuthi uPetro nginamandla. Ngoba usumi avela kithi mangabe sahamba. Ngoba usetshelwe omkhulu. Uthi uJesu yini? Was. Funa ukuntshela ingane zami. Khona amandla atholakala eqinisweni ngoYesu. Amen. Amandla ongeke uziwathole kumuntu. Uma kukhulunywa ngomuntu boza kimi. Ayithembi leyo nto. Themba umuntu. Mamthemba umuntu. Lithi iBhayibheli uqala kusiwe. Umuntu othemba lakhe likubani uqala awugcini ngokuthi ubhedelwe izinto uzuqalekiswe. Ngamanye amazwi wathemba umuntu wena uyothenga ikhesi. Asikho isidingo sokuthemba umuntu. Lithi iBhayibheli munye umlamuleli phakathi kwabantu noNkulunkulu umuntu uKristu uJesu unamandla. Ngiyathandwa ngikuba ayede mina ngiyathandwa
chaza mina eyami altar call eyokuthandaza. Ngiyawadinga namandla. Along the way aphelile. NgoJune, ngoAugust, ngoJuly ngeke ngashaya. Ngazizwa ukuthi amandla awekho. Kodwa uma lithi izwi unamandla ukwenza konke. Shabalala ngifuna akumina ngedwa umfundisi ayigesi bakhona nabanye we shall pray for you. Idinga namandla. Idinga namandla shabalala. Ayiseshwe bayo. Ubani bayete ngiyathandwa mina ngiyathandwa bafowethu siyathandwa kodwa manje siyajola sikaniwe sikhala khona sibakhalisa khona adumbhali ngokuba uNkulunkulu wayithanda izwe kangaka. The first thing esenhlizweni kaThixo ngomuntu is love. Ukuthanda mawufuna the unconditional love yolithola kuNkulunkulu. Thola kuNkulunkulu. Funa oyedwa ozothi nami sheme besengekho lamandla. Bengivalelwe ejele njengoPaulos. Ngithandazisa. Oyedwa nje. Uzothi nje aphelile amandla. Kuba ukusaba abantu ebamandla ephelile. Kodwa futhi angiphoqi umuntu. Angiphoqi umuntu. Ukuthi aphelile amandla along the way. Thiwa abantwana bakwaIsrayeli bithi umdlalo se bake baphelelwa yikho konke ababengakuhle shana. Bathi Moses noAaron sibuyisele nemumva sasutha. Without provision, slavery is the best option. But laba bantu kunokuthi ungasiprovide ngalutho sibuyisele ebugqileni. Bangaka bethu abahlalela ukuqina ngoba bethi baswali provision. Namhlanje sibethela womama. Elithi iBhayibheli avusa uJesu kwabafileyo. Thoba abantu bayavuka ekuseni uMaria bafica itshe lingekho. Lathi ingelo sifuna abantu uJesu uvukile. Silethela womama. Lawa manje athi kuleli yakhaya lakini alingeni ijazi, ayingeni imoto, akuphaswa silethe manje. Aqinisa umpostoli Paulos esendaweni yabafile nje. Ayede Nkosi. Ayede Nkosi. Ngiyathandwa nami. Ngiyathandwa